Sanibonani bathandi befanyana news. Namhlanje sinibuyela nendaba eyishisayo ethinta uNgizwe Mchunu bekade eLive ku-Facebook epage lakhe UNgizwe online epage lakhe la ka-Facebook. La khona okungene khona abantu bamhlasela bashaya ifoni yakhe phansi balwa naye. Okungaziwa ukuthi abantu abebeqhamukaphi laba bebeze nganhlosoni ekuthenini begcine sebephazamisa uLive kaNgizwe Mchunu. Okuyinto emangaza abantu abaningi noma eshaqa abantu abaningi ukuthi lento lena angabe ubani oyisophile ukuthi yenzeke, ngoba lento iyakhombisa ukuthi kunomuntu behind, kunomuntu ongale kwalento ebekade yenzeka kulabantu abangene bahlasela uNgizwe Mchunu. Kodwa nazi iziqeshana ezincane zamavidiyo usuyobamba kuzona, ubuke kuzona umlaleli. Inyathemnyama kandaba empogo zimakhenkenene